Kishore, awubuke la. Le ingoduso ka AJ, uShweta. Umshado wakhe no AJ uchithwe ulila. Ulila Mohite. Lila Mohite. Kuhle. Durga, hamba nami njengamanje. Asambe. Kanti kumele ngikutshele kangaki? Ngicela Hambe nami ungayenzi lento. njengamanje. Angeke ungifundisa konke lokho. Ungangitshela ukuthi ngenzeni. Kisho, lento siyenza ngenxa kagogo. Angisoze ngabiza lowo muntu ngokuthi ubaba. Kanti kumele ngikutshele Baba, kangaki? abukho Ngicela ubudlelwane ungayenzi phakathi lento. kwami nalowo muntu. Abukho Kisho. Nhlobo. Ingabe uyangithanda? Kanti kumele Hamba ngikutshele nami kangaki? njengamanje. Ngicela ungayenzi Woza. lento. Angithathisi nje kwababa wami Umndeni leya wami lo ndoda. Kisho. Ngicela ungangiphoqi. Abukho ubudlelwane phakathi kwami naleya ndoda. Uyangiqonda? Durga? Bese ngiphosa ithawula ukuthi uzongifonela. Bengingakholwa ukuthi uzofona. Ngikubiza lo msebenzi. Umshado ka-AJ usuhleliwe. Ngizokuthumela ikhadi lesimemo. Meluze. Kuzoba nemicimbi emningane eholela emshadweni. Ngizokuthumela imininingwane. Ngizofika. Yilokho angithi okufunayo. Na kanjani ngizofika? Kodwa uma ukuthi ungifonelela ukuthi udinga ukwenza umsebenzi wakho khona ke Yenza isiqiniseko sokuthi uyeza emshadweni. na kanjani ngizofika? Ngoba uyangicela. Kuzosebenza mangafiki. AJ uyena wabulala abazali bami. Wase ethatha yonke impahla yabo futhi. uAJ udinga ukuthi abekwe endaweni yakhe. Sodinga ukuthi abhekane nezenzo zakhe. Durga. Ngiyeza. Uxolo. AJ. Ngiyeza. Usuka Oza wamkelekile ubhakile kodwa imoto mfowethu. Yini? Ubhakile imoto. Yeah. Ngena phakathi. Mana Vikrandi. AJ ngithola ucingo oluvela kuSara lapha izolo. Ungiphoqela ukubana ngizithole ngilapha namhlanje ingakho ngibona ngilana. Uthe ngize lana noma kwenzekani ngizithole nje ngila. Kumele ngiye ngasemshadweni. Ingakho ngize lapha ngokukhulu nje ukuphuthuma. Futhi ke ukuba ngizangize lapha ke uSara noPhutsha bebeyothukuthela kakhulu.
mina ke ngiyindoda eshintsha kakhulu. Ngiyindoda eshintsha kakhulu ke manje ngiliqondile iphutha lami ngishintshe ngempela ke manje ngeke ngiphinde ngilenze leli phutha ngiyindoda eshintsha kakhulu. Abantu abafana nawe abalokothi bashintshe Vikrant. Ungenza sengathi uyashintsha nje kuphela. Futhi nje umuntu ongakwazi ngisho nokuthembeka ngisho kumkakhe akanayo indawo kulomuzi wami. Kodwa ke AJ nami ngisayilunga lalomndeni njena kodwa. Wena uyaphinga. Ungumqambe manga, uyisigebengu esingena mahloni. Phuma. Vishwarup, Yebo mnumzane. mkhiphele ngaphandle. Utshele le ndoda ewumqaphi ukuthi lo muntu akumele abuye la endlini yami. Yebo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.